we talk football SA. Sinamajita la khona weMamelodi Sundowns phakathi kwabo. Khona nongathi uyibhakabhaka ngazi. Bafowethu amagama nobani konje. Mina igama ngokwanda Mula. Okay, wena mfo? Mina uBhubisi kaNkosi. Usinomula noBhubesi izinja. Ubani usupport iSundowns? Mina. Ngiqale ngawe ke. Angiqale ngawe nja yami. Uthini? Mina ngithi umdlalo weSundowns ngesonto iyadlala neAS FAR. Uthini? Ngithi mina sine advantage ngale goal lethu. Noma thina lapha singadlalela idraw. Yeah. So ithatha. Ethi Kefi ngifuna ukumtshela nalomfana lo ukuthi iPirates iyo draw. Or iyodliwa la iyodlala khona neOrbit. Angulazi ipola. Uthini mfana kithi? Akumilanga sikhulume kakhulu sa. Lento obvious nathemba. Obvious nathemba. Ipakanye siyayithatha. Siyayithatha. Up the parks. Thembe bani? Ngithembe bani? Ngithembe ipakaniya. Siyayithatha. Siyayithatha. Akakhohlwe lo ankini. Usho kanje? Usho kanje. Useshilo ukuthi wena uyadraw le uyileague yahamba ePitoli. Futhi bazodlala ngeBluetooth bona. I-Orbit izobe Bluetooth kuSundowns. Akho Bluetooth next ankini. Ipola lila ankini. Noma singadraw. Angizwa ngithini. Sweetheart. Ukuthi idraw or win or kanjani. Phela udinga iwin la udinga 3 points la. Sting win lalela. Laba nje abakhohlwe neleague ankini. Mina ngithina ankini ngithi mina ankini noma singawini. Noma singadraw. League yathatha. Angizwa ankini. Bona nje into bekumele abayiminyele ukuthi sidliwe. Nakhona into engeke iziyenzeke leyo. Manje ke okay. Iyawini uthi iyawini iBhakaniya. Yena uthi iSundowns, iSundowns iyawini iBhakaniya iyadraw. Wena iSundowns ngoba imeli South Africa le uyayisupporta noma? Ngisupport iSouth Africa. iSundowns imeli South Africa kusho ukuthi izobuya naye ma. Akubona ngibasupport ankini. Bemele wena South Africa. Bamele wena phela mawinile lapha negama leBhakaniya nalo liyakhuphuka. Lalela azinjani le ankini. Olapha umdlalo noma ukuthi uMaZulu kanjani Arrows or ini. Olapha ku esquadini siyamsupport. Yezwa ankini. Hayi ukuthi masisupport team edlalelayo. Supporta yena ngoba awunandaba ukuthi Sundowns idlala iCAF lapha imeli South Africa awunandaba. Ngiyakuzwa umbono wakho bathi football is a game of opinions. Awuyivale ngapha njaya. Mina ngithi lo mfana lo makachubeka kaphuphe. Usho muphi? Lo oweBhakaniya. Wabaleka. Uzwa mina ngithini? Abafana bami bayithatha iStar basiletha eSouth Africa. Bese ngithi mina iPirates iyophuza ngale. Yazi ngobani? Ngithi mina iOrbit ayifuna ukurelegate. And then nama ngivumi irelegate umoya wami ungaphuka. Ngoba labafana bayasebenza. And then ngiyazi bazongisebenzela mina. 012 Sundowns. Hayi ka wena utswa bukoni buphirile. This is football. Yes. We stand where we stand. Yes. And I'm Sundowns. Sundowns iyayithatha. Thanks for having us.